Siphinde sinibingelele babukeli bekaMaV-TV with Prince Bheki umndeni kaZulu. Ngicela ukuphendula lento ukuzochaza lento ukuthi yini eyenza umuntu othandana naye noma oseni nabantwana naye umuntu wakho ungamuzwa. Ziningi izinto ezenza lokho. Umzimba womuntu uyafunctiona ngey'ndlela ezahlukahlukene. Ngilokhu angizile ukuzochaza lento. Kodwa into enkulu main characteristics ukuthi umuntu wakho ungamuzwa noma uyithola ungasamuzwa ingoba ufike evese engasaphelele noma ufike sekukhona ongasekho. Otherwise ayikho into ongayenza ukuthi ungamuzwa. Nomzimba uyafunction. Umuntu ngeke efike kuwena right elokhu ukuthi uyozefa right ngoba niqhubeka nje ongaphansi ongaphezulu negaranti iyehla nakuwe energy yakho iyehla sekufuneka kuthiwa uziwe. No, ayikho into enjalo. Uma ungabe umuntu usuke naye phansi mase ufika naye phezulu usuthi ena awusamuzwa kubili uthakathiwe or udakiwe. Siyabonga. Thank you. Bayadaka. Kiyaleboga.